Sanibonani bantu baseNingizimu Afrika. Nginosibindi la namqamba lo mfana nathi usibindi. Kunjani ndoda amadoda? Yaphila bandle. Ngiyezwa kuwe. Ngizuyele kuthiwa bongenelo yigebengu lapha. Abantu wana bamaphoyisa nabanye abama security bezokwenza ubugebengu. Cha, ndoda amadoda ayithi ngikukhuthaze. Yazi empilweni kuyenzeka kungcwekwe. Kodwa mawudlondlobala ungalindeli ukuthi wonke umuntu uzokufisela okuhle ukuthi udlondlobala. Udaba lenzekile, abantu bafikile lapha la kuhlala khona indodana yami eBhalito. Eseniyazi nonke ukuthi eBhalito ngiyifihla impela. yeah, so abantu bakuvakashela lapha eBhalito. Kodwa ke udaba asilihedlishi thina njengabantu bakaMseleku, sesilifake kubameli ibona abazokhuluma nabezomthetho, because mina ngicabanga ukuthi ubugebengu nje obuhleliwe ukuthi banga implicate ukuthi yazi nawe impumelelo wenza izinto ezingacatshanga ukuthi bezingenziwa umuntu ongangawe. Manje umona ke ngeke ngwenze lutho. Cabanga mina kwakuthiwa ngithwele, mhlambe wena sekuthiwa unemali awusafani nami. Kodwa ke hayi indoda le iyaphila, nami ngiyaphila, siyibambile siyaphambili. Thumbi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Yeah.